Don't you think that if you had heard these words before, your life would have been different? The words that, and I open quotes, you are enough. You have nothing to prove to anyone. I close quotes. The author of this quotation and all words is no one other than Maya Angelou. You may think that these words are applicable only to women because we care so much about how we look. Nonetheless, they are applicable to each and every individual that walks the earth. Hence, many people have gone astray because they have never been told by anyone that they are enough and they have nothing at all to prove to anyone. Young boys are prone to being or to join gangs, and that is because they want to prove to the world that they are strong, that they are masculine, that they have got what it takes. It is high time, ladies and gentlemen, that we build the self-confidence, the self-esteem, the ego of our children. Because if we do not, somebody else will do this job for us, and it will have dire consequences or negative effects. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje siyaqhubeka nombhalo obuciko obizwa ngokuthiwa ubhuku lwamanqe obhalwe ngu-EJ Mhlanga. Namhlanje sizodingida umbuzo omude, inkomba, uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukuvezwa kwabalingiswa. Kodwa-ke ngaphambi kokuthi siludingide lolu phawu lokuhlaziya, ake sibukeze okulandelayo. Phambilini sithena, uThamsanqa wafihlela abazali bakhe ukuthi uPhindisiwe unezingane ezimbili azishiya ekhaya kubo. Lezo zingane yingane yomfana neyentombazana, amagama abo okungo Nokwethemba noThembalakhe. Sithena, lokho kuyisigigaba esifihlelwe umlingiswa othile. Kwaleso sigigaba leso sezingane ezimbili ezasala ekhaya, uThamsanqa uqobo lwakhe wayefihlelwe nguPhindisiwe ongunkosikazi wakhe. Ngakho-ke uPhindisiwe wafihlela uThamsanqa ukuthi unezingane ezimbili. Leso sigigaba leso sokufihlelwa kwabalingiswa abathile, owokuqala okunguThamsanqa, abalingiswa besibili okunguMamhlongo noMathonsi, siyahambisana, seyamene, siyathelelana nenkomba nombuzo nophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ulwazi lwaphambilini. Ulwazi lwaphambilini lusethulela ingemuva lomlingiswa osemqoka, noma ovelele, noma omkhulu, noma iqhawekazi, noma ummeleli. Singaphinda futhi sithi ulwazi lwaphambilini lusethulela umlando ngomlingiswa omkhulu. Sesiyabona ukuthi ukufihlwa kukaZiphozonke akubanga inkinga kuPhindisiwe. Phindisiwe walahlekelwa unembeza kudala ngoba vele
ubesefihlile ezinye izingane phambilini. Ubengahlulwa yini-ke pho ukuthi afihle ingane eyodwa? Ngiyathemba sithe ngenkathi sifunda isigcawu sesithathu sabona phela nalapho kusetshenziswe khona ukujeqeza emuva, nalapho kusetshenziswe khona ukubikezela. Ngiyacabanga ukuthi sibonile futhi nalapho kusetshenziswe khona i-allusion. I-allusion siyayazi sonke. Kulo mbhalo wobuciko sisho izimo zokukhuluma ezintsha, njengalesi esisetshenzisiwe ekhasini lama-49, lapho esithi ngesingisi phecelezi page 49, lapho kufundeka ngalolu hlobo, uyolala ubaliwe uma uphika nolaka. Ukulala ubaliwe isimo sokukhuluma esisha esisetshenziswe ngumbhali wethu. Ake sidlulele phambili-ke. Sizofunda isigcawu sesine. Kufundeka ngalolu hlobo. Sivule abakaki. Kusemsebenzini. UThamsanqa ungena ehhovisi lakhe uzithela phezu kwesihlalo eduze netafula. Sivale abakaki. UThamsanqa. Sivule abakaki. Ekhuluma yedwa. Sivale abakaki. Ngivelelwa yini kodwa madoda? Itshe liminguthi. UNkumbulo. Sivule abakaki. Engena ehhovisi likaThamsanqa. Sivale abakaki. Hawu, ngathola indoda idla imihlathi. Ikhuluma yodwa. Kwenzenjani? UThamsanqa. Sivule abakaki. Ezama ukuziqinisa. Sivale abakaki. Cha, ngamahlala khona mfowethu. UNkumbulo. Cha, kusho khona ukuthi zimbi izinto. Nxa usukhuluma ngezamahlala khona njengezalukazi namakhehla, kuyasho ukuthi akuhambi kahle. UThamsanqa. Sivule abakaki. Embuka ngeso lokuhlola insimu. Sivale abakaki. Kunzima ndoda. Ngiyagula mfowethu. Umzimba undikindiki nje. Ngicabanga ukuyobona udokotela. Sivule abakaki. Asukume lapho abehlezi khona. Aqonde ewindini abuke ngaphandle. Isikhashana bese eguquka ebheka ngakuNkumbulo. Sivale abakaki. UNkumbulo. Sivule abakaki. Esondela eduze kukaThamsanqa. Sivale abakaki. Akusho wena, uyabonakala nomzimba. Oh Jesus, ngiyaxolisa. Akusho wena, uyabonakala nomzimba ukuthi kawuhlakaniphile namuhla njengasemhleni. Kwenzenjani Thamsanqa? UThamsanqa. Sivule abakaki. Kuhlengezele izinyembezi. Sivale abakaki. Akukho kubhibha kwesilonda ndoda. Ngibathe ngiyathalalisa liloku libelesele iva liyatshikitshela. UNkumbulo. Thamsanqa, uyazi ukuthi ingane engakhala ifele embelekweni. Ungezwa abantu besho ukuthi ezendoda zophela ngaphakathi. Kufanele ndoda ukuthi izinto nxa zingahambi kahle indaba uyethule ezithebeni ngoba okwehlula amadoda kuyabikwa. UThamsanqa. Kunjalo ndoda yamabutho. Yiqiniso lelo mfowethu. Isikhathi esiningi siye siqinisele nalapho sekubheda kakhulu. Ziyaqala izinto sezijiya ngokwedlulele. Sekunzima ukuthi umuntu azitakule kulobu buhanguhangu asuke esekubo. Uyabona mfowethu, okwami okwezandla. UNkumbulo. Yena bandoda. Sivule abakaki. Akhiphe izandla ezikhwameni esamile kanjalo eduze noThamsanqa. Sivale abakaki. UThamsanqa. Kusobala mfowethu ukuthi ngiphinde ngehlulwa ngamehlo. Kuloku
bengithi ngithole imbokodo uqobo lwayo, kanti ngizishaya ngendlebe etsheni, lukhulu luyeza luyanyelela. Ngiyakhumbula usho ukuthi ngingasheshi ukuthatha omunye unkosikazi, kepha ngehlulwa isizungu. Ngiyawakhumbula amazwi akho namuhla. Unkumbulo, ungalokhu ubalisa okwenina Thamsanqa. Khuluma nje, liyashona ilanga. UThamsanqa, sivule abakaki, ebamba esifubeni, sivale abakaki. Mfowethu, ngigula ngenhliziyo, engikwenziwe nguPhindisiwe ngeke ngikukhohlwe. Unkumbulo, kwenze njani Thamsanqa? UThamsanqa, sivule abakaki, ephefumulela phezulu okomuntu ophelelwa ngumoya. Sivale abakaki. Ngisike nje elijikayo mfowethu, kuvele ukuthi uPhindisiwe ngishada naye nje, kanti ubeganile ngaphambili. Ugana mina nje, akahlukanisile nomyeni wakhe ukubheka. Unkumbulo, kangikuzwa kahle Thamsanqa? UThamsanqa, ungizwa kahle Nkumbulo. Unkumbulo, isiphelile iminyaka emihlanu nihlala ndawonye, sekuze kunengane. Pho kungenzeka kanjani lokhu? UThamsanqa, izinto zimana ukwenzeka. Sivule abakaki, ebuyela esihlalweni, ahlale phansi. Sivale abakaki. Unkumbulo, mfowethu, ukhumbule ukuthi maningi amankentshane lapha ngaphandle. Kunabantu abamane basukela amanga nje ngenxa yokuthi benomona ngendlela eniphilisana ngayo nonkosikazi wakho. Kufanele ukuqaphele nalokho. UThamsanqa, yiyona nje into engikutshela yona Nkumbulo. Unkumbulo, ukhona umuntu ongashada kabili enkantolo? Abakubo bona bakwenza kanjani lokho? Sivule abakaki, ekhombisa ukumangala okukhulu. Sivale abakaki. UThamsanqa, kwamina ngisadinga leyo mpendulo. Unkumbulo, uyithola kuphi le ndaba Thamsanqa? UThamsanqa, le ndaba ngiyithola ekhaya, njengoba ubaba ubengibizile nje. Bayizwe ngomyeni wakhe ongapheli khona ekhaya, ethi uzocela okungokwakhe okusiswe kwamathonsi. Unkumbulo, sivule abakaki, enikina ikhanda, sivale abakaki. Cha, bayedelela abanye abantu madoda. Isibindi singaka, uyosukela umuzi wendoda ukhuluma amanga? UThamsanqa, kuthiwa akathumelanga muntu, uze yena mathupha. Unkumbulo, ini? UThamsanqa, ngempela Nkumbulo mfowethu. Unkumbulo, ngeke Thamsanqa, kungavuka abangasekho. UThamsanqa, bavuke benzeni? Unkumbulo, sivule abakaki, ezwe ejuluka izithukuthuku zimfoma ebusweni. Sivale abakaki, ingabe kuyadlalwa? UThamsanqa, kusesekuncane okuzwile. Unkumbulo, empeleni lo muntu uchwensa wena Thamsanqa, ayikho phela le ndaba. UThamsanqa, ikhona. Unkumbulo, kungani usho njalo? UThamsanqa, ekhaya bakholwe ngoba esekhiphe isitifiketi somshado. Kwamina ngisibone ngalawa. Sivule abakaki, ekhomba amehlo omabili. Sivale abakaki. Unkumbulo, musu ukudlala izigebengu Thamsanqa.
isiqiniseko sokuthi lesi sitifiketi sisemthethweni yisiphi. Uyabona mfowethu, abantu kulezi zinsuku bagangile. Kukhona abathile emnyangweni wezasekhaya asebehlangene nalezi zigilamkhuba lapho kuganiswa khona abantu besifazane bengazi lutho. UThamsanqa kuphele nasozwanini ngenkathi sekuvela nesithombe somshado beqabulana esontweni bephahlwe umfundisi owashadisa ubaba nomama uNkumbulo. Usuke wayihlokoza le ndaba kuphindisiwe. UThamsanqa kusuke esinamathambo, uphike wema ngentaba, okungicasule kakhulu ukuthi avutha amalangabi nje engafuni kuzwa lutho. uNkumbulo, uphika umshado noma uphika lo muntu? UThamsanqa uyathintitha. uNkumbulo, manje ubona ukuthi ukholwe umuntu wezizwe kunalowo wasekhaya. uThamsanqa, ukufa akukho ezizweni kusekhaya. uNkumbulo, uqonde ukuthini Thamsanqa? Uqaphele ndoda, ungalahlekelwa okukhona ngokungekho. uThamsanqa, indaba isiqedwa ngumama uma ethi uke washaya ucingo kusihlwa ngomsombuluko. Uthe akamudle amqede uphindisiwe, akafunanga nakuzwa ukuthi ukhuluma nobani. Uvele wakhwela wadilika kumama esho nokuthi bavumelana ukuthi angamchitheli umuzi. uNkumbulo, sivule abakaki, ejuluka, sivale abakaki. Bavumelana nobani? uThamsanqa, indaba iqale khona ngalo uLwesibili sibuya enkonzweni yabaganene ebusuku. Indaba idalwe ukukhala kocingo. Umama ushaya ucingo nje, akusemnandi vele phakathi kwethu sobabili. Salala kunjalo, kuxabene ubendle. Ithumba selibhoboka ekhaya ukuthi uNkabi lona washintsha nje ngaloluya suku. Yilona lolu daba oseluvelile. Kwathi noma nginxenxa ukuthi sibonisane, wamane wavala zonke izicabha zesifuba sakhe. Ngangqongqoza ngaze ngayeka. Manje kunguwena nje, ungathini mfowethu? uNkumbulo, zinkulu bo. Sivule abakaki, ebabaza, sivale abakaki. uThamsanqa, kwale khona izolo ngizama ukwehlisa amaphaphu ngalolu daba, kepha kwanhlanga zimuka nomoya. Uvele wangijikijela kwalasha le. Kwayilapho nami ngibhodle umlilo, sengiyibhubesi uqobo, ngisho ukumqhobozela. Unhlanhlathe njalo, ngagcina ngakho ukumbeka isandla mfowethu, into engingakaze ngiyenze kuyena. uNkumbulo, bese kukubi ndoda? uThamsanqa, umlilo wothathe kade ungasanqandeki. uNkumbulo, isiphetho? uThamsanqa, kugcine ngakho ukuthi ngishiye ilangabi lelo livutha, ukuthi seliyocinywa yiwona amanzi ezulu. uNkumbulo, liyophetha ngani lolu daba? uThamsanqa, nakwamakhanya kwazikhanyela. Sivule abakaki, kukhale ucingo, sivale abakaki. uNkumbulo, phendula ucingo lwakho mfowethu, nami ngisabuyela kowami umsebenzi. Siyobonana ngesikhathi sokudla kwasemini.
sivule abakaki. Aphume ekhuluma yedwa, sivale abakaki. Zinkulu zinohlonze. Utholakale lapho emncane khona uThamsanqa. Ingabe iyozala nkomoni. Sivale abakaki. Siyaphela lapho isigcawu sesine esitholakala enkundleni yesibili. Ake manjena siphendule umbuzo omude othi ukuvezwa kwabalingiswa. I-essay yami ngizoyiqalisa ngokubhala isihloko esithi ukuvezwa kwabalingiswa. Ngisibhale ngoSonhlamvukazi. Bese ngeqa umugqa ngibhale igama elithi isingeniso. Kwazise lapha ngibhala i-essay yephepha lesibili. Ngizongenisa ngalolu hlobo. Ukuvezwa kwabalingiswa kuthinta okuthathu. Ubunjalo babalingiswa, izinhlobo zabalingiswa nezindlela abalingiswa abavezwa ngazo. Ngobunjalo babalingiswa sichaza ukuthi umlingiswa unjani uma uke wakhuluma naye, noma lo mlingiswa unjani uma enze okuthile. Uma sikhuluma ngezinhlobo zabalingiswa, emidlalweni siba nommeleli, imbangi nomqathi kumbe umlamuli. Okwesibili, siba nomlingiswa omkhulu nabanye abancane. Okwesithathu, siba nabalingiswa ababalulekile nabangabalulekile. Abalingiswa ababalulekile yilabo abakhulisa indaba, yilabo abanobudlelwano nendikimba, kanti abalingiswa abangabalulekile yilabo abangayikhulisi indaba futhi abanabo ubudlelwano nendikimba yombhalo wobuciko. Izindlela zokuveza abalingiswa zinhlanu. Bavezwa ngamagama abo, ngezenzo zabo, ngezevatho noma ngezembatho zabo. Bavezwa ngamagama, inkulumo abayikhulumayo noma ngamazwi abo. Okokugcina, bangavezwa nangabanye abalingiswa. Ngizothi uma sengiqedile ukwenza njalo, bese ngeqa ulayini ngoba ngiqedile-ke manje ukuyingenisa le essay yami emayelana nokuvezwa kwabalingiswa. Ngizobhala igama elithi umzimba ngoSonhlamvukazi. Ukukhumbuzana nje ngokwalo mbuzo, siye sinikezwe abalingiswa abahlanu ukuthi sixoxe ngabo. Naba-ke esizoxoxa ngabo. Owokuqala nguPhindisiwe, owesibili nguThamsanqa, owesithathu nguNkumbulo, owesine nguNkululeko, owokugcina nguMamhlongo. UPhindisiwe ungumdlali noma umlingiswa ongathembekile. Ungamethemba kanjani umuntu oneshende eshadile? Ungamethemba kanjani umuntu ofihlayo ukuthi yena ungumbulali, washayisa ingane yashona, wacela ishende leli ukuthi lithwale icala iminyaka emithathu? Athule athi du lowo muntu iminyaka emithathu, angaphahluki nakanye nje ukuthi hayi sengathi leminyaka isiyaphela lo muntu usezophuma ejele. Ungamethemba kanjani umuntu ongakutsheli ukuthi lengane ucabanga ukuthi ngeyakho eyomunye umuntu eyeshendelelo? Ungamethemba kanjani umuntu ongakutsheli ukuthi ishendeleli
selimsongele limtshela ukuthi lizomenzakalisa. Nguphindisiwe Mathonsi wonke lowo. Lokhu kubunjalo bomlingiswa. Uma uthanda mfundi, ungakufaka kubakaki ukuthi ubunjalo bomlingiswa ukuze ungakhohlwa ukuthi kufanele udlulele phambili uxoxe ngohlobo lomlingiswa. Uphindisiwe ungummeleli, ungumlingiswa osemqoka ngoba zonke izigameko zigxile kuye. Ungumlingiswa obalulekile, uyayikhulisa indaba futhi siyabona ubudlelwano phakathi kwakhe njengomlingiswa omkhulu kanye nendikimba yokungathembeki. Mlingano wami nawe mfundi, uma uthanda ungafaka igama noma amagama kubakaki athi uhlobo lomlingiswa. Uphindisiwe uvezwe ngamazwi akhe noma inkulumo yakhe. Ungukhanda lemtshelo kwakhe. Akanandaba nemizwa yabanye abantu. Akanandaba nokuthi unkululeko wagqunyekwa ejele isikhathi eside esiyiminyaka 3 kodwa engenacala. Usethi uyabuya ejele ucabanga ukuthi amanzi azokuma lapho ake ama khona. Uthola uphindisiwe ukuthi usesukile kulowo mcabango. Uphindisiwe akasayingeni leyo yokuthi yena noNkululeko kufanele bathandane. Amazwi akhe athi waze wayiphela endlebeni Nkululeko. Nalawo athi lithanjiswe yini, angithi awufuna ukuzwa uma ngikutshela. Amveza njengomuntu ongenaso isineke nesikhathi sabantu abanjengoNkululeko abangakwazi ukulalela. Uphindisiwe uvezwa ngezenzo zakhe. Uphindisiwe uyatatazela. Unovalo lwezinhlonze. Uyesaba, uyathuthumela. Akafuni ukuphuma neqiniso ngenkathi uThamsanqa ethi ubani lona oshaya ucingo. Intukuthelo yakhe yenza ukuthi agcine esenza iphutha. Nguye lowaya esegcina etshela uMamhlongo ukuthi angamchitheli umuzi wakhe. Ebe engazi ukuthi lona khuluma naye ngaleso sikhathi uninazala. Uvalo lwezinhlonze lunentukuthelo. Nangenkathi uThamsanqa esetshelwe ngabazali bakhe ukuthi kunomuntu ogama lakhe linguNkululeko osefuna izinkomo zakhe ezisiswe kwaMathonsi. Uphindisiwe akafuni ukukhuluma neqiniso. Ubhoka ngolaka. Uncamela ukuthi uThamsanqa aze ambeke isandla. Balingani bami nani bafundi, uma uthanda usungabhala kubakaki amagama athi izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Sizokuma lapha phela kwazise sisafunde kuphela inkundla yokuqala nesibili. Uma ngabe kuvuma sesoqhubeka ngelinye ilanga. Umlingiswa wesibili engingathanda ukuthi sixoxe ngaye ngoNkumbulo. uNkumbulo ngumlingiswa ongachemi. Akuthanga njengoba esezwile ukuthi kufike uNkululeko ephethe isitifiketi somshado. Wasevele esependa uphindisiwe njengomuntu ongaziphethe kahle. Uphinde futhi abuze kuThamsanqa ukuthi ufuna ukukholwa abantu
bezizwe kunokukholwa ngumuntu osendlini ahlala naye abadla kudla kunye. Lokhu kuchaza ukuthi uNkumbulo ungumlingiswa ofuna ubulungiswa. Ufuna ukuthi lithi limlahla uPhindisiwe icala kube kubhekwe nxazonke. Yingakho nje ebuza ukuthi lo muntu ovela ngemuva kweminyaka 5 kushadiwe uchazani. Uphinde agcizelele ukuthi nobugebengu budlangile. Abantu besifazane bayashadiswa nje bona bengazi. Uma uthanda mfundi, ungabhala amagama athi ubunjalo bomlingiswa uwafake kubakaki. uNkumbulo uwuhlobo lomlingiswa omncane kodwa obalulekile. Kwazise uyayithuthukisa indaba. Uma uthanda mfundi, ungawabhala amagama kubakaki athi uhlobo lomlingiswa. uNkumbulo uvezwe ngezenzo zakhe. Unikezana izeluleko. Wameluleka uThamsanqa ngenkathi esefuna ukushada noPhindisiwe. Wamtshela ukuthi angasheshi athathe omunye unkosikazi. Iseluleko sakhe simveza njengomuntu oyicabangisayo into ngaphambi kokuthi ayenze. Weluleka axwayise uThamsanqa mayelana nonkululeko. Amtshela ukuthi sengathi unkululeko uqonde yena ngqo. Lokho akwenzayo ukwenzela ukwedelela noma ukuxhensa uThamsanqa. Izenzo zakhe zimveza njengomuntu ohloniphayo umsebenzi. Ngokukhala kocingo ubonile ukuthi kuhle kubuyelwe emsebenzini. Bazothi ngesikhathi sekhefu sokudla kwasemini bese bebuya beluqhuba udaba lwabo. Ukube ube ngomunye umuntu ubezohlala uThamsanqa ngiyaxolisa axoxe nocingo baphinde baqhubeke lapho begcine khona. uNkumbulo uvezwa ngamazwi akhe. Amazwi akhe amveza njengomuntu ongathandi ukuthi kube nokuthemeleza uma ngabe kuxoxwa. Ufuna umuntu avele aqonde ngqo asho lento afuna ukuyisho. Yingakho nje esethi kuThamsanqa angabalisi okwenina akakhulume ngoba liyashona ilanga. Balingani bami nani bafundi, uma uthanda usungawabhala amagama kubakaki athi izindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Okwesibili, sesibonile ukuthi kwenziwa kanjani. Sisebenzise abalingiswa ababili, uPhindisiwe noNkumbulo. Wena-ke usuzoqhubeka ngalaba abanye abalingiswa. Usebenzisa okuthathu ekwethuleni labo balingiswa. Lokho okuthathu yilokhu okulandelayo: ubunjalo bomlingiswa, uhlobo lomlingiswa, nezindlela zokuvezwa kwabalingiswa. Siyabonga, niyathandwa. Ningakhohlwa ukusubscribe kunamashaneli amathathu. Eyokuqala isiZulu The Curriculum Breakdown, eyesibili isiZulu Fal The Chat Room, eyesithathu isiZulu Grade 12 Intervention.